Ingoduso kabhuti wami isembhedeni nobaba, embhedeni kama wami. Sanibonani-ke ma Ubongiwe Ndlovukazi, ngiza nendaba wena ozanani nendlebe, inkanankana yesigaxa senkinga. Ngiza nendaba, inkulu-ke le. Idinga thina-ke siwumphakathi ukuthi sizame ukuthi simsize umngani wethu. Ngiyacela-ke ma ukuthi nawe ubhale i-comment yakho la ngezansi, usho ukuthi sizomsiza kanjani. Sihamba kanjena-ke isitori. Uthi uyangena kumntwana, umntwana ufunda u-grade 12, futhi Sibongiwe ngicela usizo, kunenkinga ezophula umndeni kodwa angazi ukuthi ngizoyixoxa kanjani. Kufuneka ngabe ngitshela uma, but angazi nokuthi ngizoqalaphi ngoba uma ngingamtshela uma izo-break-a umndeni wethu completely. Uthi ngikhulele ekhaya elinabazali ababili, ikhaya elifudumele, kuyimina nobhuti wami. Ubhuti wami manje useyasebenza, usebenza e-Telkom, uqedile esikoleni, mina ngiyafunda, ngifunda u-grade 12. Uthi so ubhuti wami unentombi, intombi yakhe isilotsholiwe, yuma wengane actually uselotsholiwe but abakashadi. Uwumuntu nje ofikayo ekhaya, ahlale sometimes inyanga yonke, sometimes ahambe, but usisi akasebenzi. Ubhuti uyondla and nje uyabasupport nje, uyabathanda nasekhaya. Usisi uyathanda, uthandwa uma nobaba, bayamthanda nje because intombi kabhuti wami yokuqala, and le ntombazane le iyona esiyaziyo ekhaya, yikhenge, and nje besinengane kabhuti nje siyayithanda, nami kwayimina uqobo lami ngiyithanda kakhulu. Uthi-ke la kushuba khona-ke Sisibongiwe, kushuba la ngesikhathi mina ey'nsukwini ey'dlulile bekufuneka siyobhala i-exam. Uthi uma ngibhala i-exam esikoleni, ngijwayele ukuthi-ke uma ngivuka ekuseni nje ngiyenzele ukudla ubaba, sometimes uma ngingekho lo anti osizayo kube yimina owenzela ubaba ukudla, ngoba ubaba urithayile phela. Ubaba bekawuthisha, so benoma but they own businesses, that's why ekhaya si-right financially. So ba-own amabhizinisi, so ubaba nje berithayile-ke yena akasayi emsebenzini as a teacher, usehleli ekhaya. Uma yena is still usameneja amabhizinisi lapha nalapha, ayastokhe izinto, so ujwayele ukuhamba ekuseni ayobheka ukuthi ibhizinisi lihamba kahle yini, abese eyabuya during the day masebonile ukuthi yonke into ihamba kahle, bese beyaqhubeka bahlale nobaba. Kunabantu vele abasebenzayo emabhizinisini asekhaya. Okay, uthi-ke ngalelo langa-ke ngivuke ekuseni-ke, usisi lo osizayo akekho, bese ngiyahamba ubaba ngimbuza ukuthi uyakufuna yini ukudla, athi ubaba cha, hhayi akafuni ukudla, akanankinga, ngahamba ngizomenzela late mase ngibuya esikoleni. Ngihambe-ke nami ngiye esikoleni ngiyobhala i-exam. Ngalelo langa-ke normally ngiphuma ngo-3:30 esikoleni, but ngalelo langa ngiphuma ngiphume mangiqeda ukubhala nje ngo-9:30, ngibhale i-exam by 12, ngiyaphuma esikoleni, ngivele ngiphume ngiqonde ekhaya. Before ngifike ekhaya-ke kukhona ngalelo sikhathi-ke kulezo nsuku lezo intombi kabhuti wami, which is sewunkosikazi phela ngoba walotsholwa, ekhona naye, but ubhuti wami uhlala endlini engaphandle, kune-outside building nje ekhaya enkulu nje enekhishi, shuthi nje nekamero ne-dining room la kuhlala khona ubhuti wami, because of he's older, he just wanted his privacy, and kwakhiwa-ke leyo ndlu leyo enkulu ekhaya. Okay, so ubhuti wami kuhlala noma wengane yakhe nengane yakhe la ngemuva, and abazali who approved because babengafuni ukuthi umzukulu wabo akhulele kude. So from time to time usisi uya-alternate between ukuza ekhaya nokuza kuphi nokugoduka kubo. Kuthe ngalelo langa-ke Sisibongiwe, ngalesikhathi sengibuya-ke esikoleni, kusho ngalelo langa ngibuya akekho umuntu owayengilindele ekhaya. Ngiyabuya ngiyangena ekhaya, ngingena ngasekhishini, uma ngingena ngasekhishini ngizwa ukuthi hhayi kunabantu abakhulumayo. Ngicabanga ukuthi okay, imoto kama angiyiboni ngaphandle, kodwa kusho ukuthi mhlawumbe uma ubuyile, ngoba kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uma ehambisile imoto ayise kwi-service abuye ehamba ngenyawo noma egibele i-Uber. Hhayi, uma ngithi ngimemeze ngithi hawu ma, ma, like ngiyamemeza ukuthi ukhona yini uma, because I was so excited ukuthi uma ubuye, ngifika ekhona and ngibuye early esikoleni. Bese ngiyahamba-ke, ngijwayele ukuthi ngingene ekamereni labo, ngingqongqoze, ngingqongqoze, bese ngivula isicabha ngingene. Uma ngivula isicabha, ngiyafica ingoduso kabhuti wami isembhedeni nobaba, embhedeni kama wami. Uthi Sisibongiwe ngisivula isicabha ngingakholwa. Ngingakholwa, ngisivale ngokushesha. Uthi ngithuke ngiyasaba manje ukuthi yini le ngiyibonile. Uthi ubaba angimemeze, angimemeze ngingabe ngisaphindela ngaphakathi. Usisi usembhedeni akagqokile. Uthi abenzi lutho kodwa akagqokanga ngenhla. Into engayibona nje ngoba ngasheshe ngaphuma ngase ngibaleka. Akagqokanga usisi ngenhla. Okay, ngithule ngibuye ngihlale endlini ngingasho lutho, ngicabanga ukuthi ngenzenjani. Ngicabanga ukuthi kodwa angifuni ukuthi iy'nkinga zasekhaya zaziwe. Ubaba agqoke nosisi bagqoke aphume usisi aphindele erumini lakhe. Ingane kusho ukuthi yayilele. Aphindele erumini lakhe, kusale mina nobaba la. Ubaba uyazama ukungikhulumisa, akuvumi ukuthi ngikhulume nobaba. Azame ubaba ukuthi angikhulumise, akuvumi ukuthi ngikhulume naye. Ngehle iy'nyembezi as ngikhuluma naye. Ezezama ukungikhulumisa nje angikwazi ukukhuluma ngiyakhala. Uthi abesethi ubaba, mntanami ubona into ebekungamele uyibone. Ngiyaxolisa mntanami ukuthi kwenzeke lokhu. Akukhona lokhu okucabangayo. Kusho indoda eyenza ingane isilima. Athi umntwana, baba angifuni ukukhuluma ngale nto. Athi no, kumele sikhulume ngayo ngoba if singakhulumi ngayo mntanami, le nto meke yaziwa uma wakho nobhuti wakho, uzoshabalala umndeni walayikhaya, uzophela. Athi umntwana, baba ngithi angifuni ukukhuluma ngale nto. Aqale manje umntwana ekhaya akakhulumi, abuye uma emsebenzini ambuze ukuthi hawu sibambani u-right? Uthi ngumuntu o-bubbly ekhaya but angisakwazi ukuba bubbly because every time angibona ubaba ngibona uJudas Iscariot. And mind you ekhaya umuzi othenjiwe nabantu basithembile ekhaya and sabantu abayayo esontweni but asi-participate kakhulu, abantu abahlonishwayo nje endaweni. Kodwa ubaba ulala nomakoti wakwakhe. Uthi meke ngatshela ubhuti sesibongiwe izombulala ubhuti wami lento ngoba ubaba nobhuti wami bayazwana, ubaba ubhuti wami uyamthanda ubaba. Uthi meke ngatshela uma, uma uzomshiya ubaba ngoba uma ngisho exoxa engitshela engireferensela ngokuthi abantu besilisa efuna ngithandane nabo, uhlale ekhuluma ngobaba. Ethi ubaba mntanami ukhethe indoda efuze ubaba wakho ngoba ubaba wakho selokhu ngathandana naye akaze angihluphe. Ubaba uwumuntu oyi-role model enkulu ekhaya nasemphakathini ngoba wayedlale indima enkulu ekubeni uthisha nasekusizeni i-community nangala mabhizinisi esinawo ekhaya. Uthi sisibongiwe, if I disclose the story to my brother and my mother, kuyoshabalala konke, wonke umndeni. Angazi ukuthi ngenzenjani. Angikhoni ukuhlala nasesifubeni sami, kodwa futhi angikhoni ukudila nobaba. Ubaba useyangicasula, angikwazi ukuthi angazi ngizomxolela kanjani kulesi senzo sakhe. Uyazama ukukhuluma nami njalo umama akangekho, uzama ukuxolisa athi ngeke iphinde yenzeke lento, kodwa ubaba angimthembi. And manje noma ngikhuluma naye phambi kwama, angisakhoni ukukhuluma naye ngenhlonipho ngoba ngimfice elele phezu kwengoduso kabhuti wami. Sesibongiwe nabantu bakho, ngiyacela ningibonise ukuthi ngenzenjani ngoba izoqeda umndeni wasekhaya. Ngiyacela-ke ma nimbonise umngani wethu nimtshele ukuthi uzokwenza njani. Hhayi inkulu le, ithi ingaba nkulu ingazekeki. Hhayi le ayizekeki le. Ngiyacela nimbonise ukuthi ingane yenze njani. Remember umntwana ufunda u-grade 12 usemncane, so mawu-comment-a zama ukuthi u-comment-e ngendlela eqoqekile nenenhlonipho. Ngiyabonga.